Ningizimu Afrika nina bakaphunga noMageba siyanibingelela sanamukela ohlelweni lethu namhlanje sibingelele noBabu Dokotela ubaba wesizwe. Babu Dokotela ubingelela ababukeli emakhaya. Siyabingelela ubingelela baba ujabulile baba wesizwe baba ujabulile ngiseThekwini baba umhle njengekhehla lomlungu ngisekhoneni la west lomgaqo kuthiwa uQueen Street and Albert Street igama lebhilidi esikulona kuthiwa iNedbank House Building sise 19 floor suite 1904 to 1905 indawo eshuthela kuyona kungaphakathi 19 floor sise studio 1 a dark room. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake soke sibheke itopic yethu namhlanje soke sikhulume ngepoverty ebunyangeni. Babu Dokotela ake sibukela umbuzo wethu oqala. Kuyi-comment kodwa Babu Dokotela usicacisela lela noma kuthini ukuphawula kwakho la abantu abasebenza enyangeni bayahlupheka. Siyabonga kakhulu umbuzo wakho ubalekile. Most of abantu abasebenza ezinyangeni asikusho lokho this is on record. Bafika bexakekile. Iningi labasebenzi ukuxakeka ebunyangeni hoping ukuthi there is something ezotshintsha. Inyanga is doing very well. I mean very well. We got a tendency whereby inyanga every 2 years thola ithatha umfazi abanye sebebhanqa kokunye bashaya babe u2 kodwa ingashadi nanoyedwa. Kodwa abantu akade bezosebenza kona isilungu sesipelimi bafike bexakekile. Baxakeke baze badlule exakekeni baze bahlupheke. Ahlupheke manje useshawa igateway yokuphuma ukuthi kuphunywa kanjani la ngihambe ngozama kwenye indawo. Uyathola ukuthi lo muntu lona akayona lento afike iyona kule nyanga. Wafika isimo sakhe sengcono, wafika ehamba nge1.4 imoto yakhe, wagcina sehlulwa kuyiservice, agcina ehlulwa ukwenza yonke into, washaya umqasho behlala kona, wa reduce ohlala ka 500 rand kwi-tin house. Ngisho ukuthi lento ufuna siyibhekisise. Inyanga that literally doing very well. Iningi lazo zenza kahle, but abantu abasebenza kuzona guess what? Abayona into ekuthiwa abayenza bageziswa abantu bashuthi inyanga khona inyanga ezigezisa abantu noma yinini kuthiwa kogezwa abantu konkobula imbuzo uvuswa noma yinini kuthiwa khona umuntu okhona la sicela wena uphuthume manje inyanga uhlezi ushutha yonke indawo noma ngabe ise night club noma ngabe yenzani igunda ufuna ube la uzoyishutha ise restaurant ube la izoshutha yonke indawo uhlezi besho kanti ebunyangeni kusuppose ukuthi umuntu azi ukuthi ungena esikhatsini uphuma esikhatsini and uzokwenzani. Mina nginawo umuntu ozovala isikhathi osuke ngazi udriver uma engenile engene 7:30 uyazi ukuthi uphuma nini ongena u7 uyazi uphuma nini. Failing to do that is an overtime. Kanti kufuze ukuthi sibazise abantu bekona ukuthi izinyanga eziningi zethu ziyafika nalapho Babu Dokotela zidisclose istatus sabo sithi they never work anywhere. Meaning that if ungakazi usebenza wenyanga we are missing an enlightenment. There is something that you don't know. Kukhona into emsebenzini ekuthiwa iJD. Babu Dokotela yini iJD? Akuyena uJabulani Dlamini. iJD it is job description. Kusho ukuthini lokho manje Babu Dokotela? Kusho ukuthi umuntu emsebenzini kufuze ukuthi azi ukuthi uzokwenzani ngasikhatsini uqeda nini. That is our JD. Ebunyangeni inyanga eziningi because of that missing that experience of working abayazi JD abayazi emsebenzini kunento ekuthiwa i-profit sharing. Inyanga aziyazi leyo nto because they never work. Abazi ukuthi kunento ekuthiwa i-profit sharing. Babu Dokotela usuyangididisa manje ukuthi yini i-profit sharing. Kine company ekuthiwa iJula Production. Wena umuzo advertiser ukhokha imali ewu2000 rand uzokhuluma 10 minutes. Kunemali efuna isale kuJula Production. Leyo mali sebiza ukuthi angiyona i-commission. I-commission imali uma yena ezothola abantu abaningi engizothi ngilethela abantu abawu10 uzothola imali nga this is commission. But i-profit sharing ithi uma ethola i-client kunemali efuna ithathe lapho abakaJula Production before balethe i-client kumina. Imali yonke isala ngakubona bona bese benginikela la bona basebethathe sebiza ukuthi i-profit sharing. Inyanga ziyazi lonto. Inyanga yazi ukuthi uma umsebenzi ekwazi ukukhuluma nomuntu ocingweni umuntu ezothatha isithwalo sika 200,000 kufuze ukuthi lo msebenzi abe ne profit sharing not ukuthi kube i-commission ngoba i-commission is whereby it affects ukuthi if you bring abantu abangaka you earn a commission because usenzela mina umulethe umuntu ozosebenza ozohola lutho. That is called profit sharing. Inyanga ziyazi lonto iyasikhubazaka le ngoba asibi naso isikhathi sokuhlala naphansi nenyanga ikakhulukazi lezi ezindala
sizichaze ukuthi thina nje wasifika sisebasha igazi lisebasha. This is how you run a business. You have this, we have this, we have a JD, we have a profit sharing, we have a commission if it comes to, we have an agent who run your business outside with satellite. Ukubheka ezinye izinto in terms ukungena ema-radioweni, ukungena kuma-TV, you need someone else awudinga umuntu ongaphakathi esigodlweni ozohamba intanta kogole godole enza yonke into omsangano. You need ukuthi uthole umuntu ozokwenza lokho, and you need kufuna inyanga zikwazi ukuthi awenzi yonke into. You need ukube khona ozokwenzela ngaphandle. Abantu bazokwenzela ama-voice order for advertising. Asilungise spelling. Zinyanga zami, our voices ngiyazibala nami are not suitable for i-radio. Are not suitable for. Cela umuntu oseceleni umkhokhele for i-voice ukuthi akwenzele i-voice. Ingakho ke iyona ke lento esikhobaza ngoba inyanga zicina manje abantu abasenza kuzona sebehlupheka kakhulu ngokuthi inyanga ziyabasuppressa. Abona ebunyangeni awazi uhola ngolesingaki. Ngiyakutshela ke ngoba wona utshela ukuthi abantu umkhwena wakho nje besezinyangeni afo. Enyangeni lokhu usuku lokholo hola mase kubuye yona. I-poverty ebunyangeni ufuna sidile nayo, and if ukuthi izocost imali ufuna sispend imali sikwazi uyiqede i-poverty ekuthini abantu abasebenzela inyanga abahlupheke. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sifune sibhekela kunenyanga emelo. Ake sithinte sizwe ukuthi ngabe yini ayiphathela ababukeli. Sizoyithinta if usiyithinta nakufana nalena ese-Free State esingayitholanga, hayi phela kunankinga phela ngoba thina owethu umsebenzi sesiwenzile. Ukufuna siwenze and mase siyadlula kwana ke simthinte umkhulu undemande if singamtholi futhi izobe ingekho into esingayenza ngoba ngeke simthole ngenkani. Ake simfonele. Yebo ngicela ungikhulumise nomkhulu uNzimande eKinross extension 21. Ngoba lokhuluma nakhe la. Okay, uyavusela mkhulu? Ngiyaphila mkhulu ngaphila kakhulu ngazono njani? Ngiyavusela ngithi isazi nisho njani. Nithi manje niyavusela? Umuntu masovusela sokumbingelela ngiyakuvusela usulele njani? Waye uthi umvusela umkakhe? Ngiyakuvusela bengitokuvusela ukuthi ulele njani? Ngiyakuvusela. Okay, siyathobeka ke mkhulu. Umkhulu undemande abakandemande njewani ngamaswazi nazo ithakazelo noma ngamakhalashana? Semakhalathi mkhulu sinazo ithakazelo kodwenza. Njoba umpofu kanje wona lo nikhalathi? Ngimnyama nje kwisha sekhalathi ngisindu nje sindu thu. Isintu wena. Ngindoda nje lemnyama nje kwisha. Mkhulu kunabantu asebezule ngomkhulu undemande abathi bayafisa ukuzobona ukuthi wenzani mkhulu. Kunamadoda azwe okuningi ngawe but sangawatshela but kuyavela ukuthi wena uphethe udengezo lomnyama udengezo lomsebenzi olushiswa ngamaphepha ebusuku ngo12 umuntu engaqokile. Mkhulu akubo wena oyichaza indaba yakho. Ngiyabonga nje Babu Dokotela babojabile unginikeza lethuba efishane njengamanje. Ngiyabikela cishe bonke abantu abangivako lokukhuluma nawe. Mkhulu udengezo likhona futhi liyawenda umsebenzi umuntu lafuna ukuthi awende. Idingo takhe latifuna ukuthi yendeka ngendlela afuna ngayo yena. Futhi siyalenza ebusuku ngo12 siyazilela kakhulu ukuthi into takhe lomuntu izoqonda. Ngoba kunenkinga ukuthi umuntu omnikeze into umcele usufuna enza 1 2 3 agcina enda yena ngendlela yakhe agcina mbolana nabantu besifazana. Agcina bathi uBabu Dokotela akasebenza. So uyasebenza kodwa uhlulekile kuhamba nomgomo lomela abe yawenda. Kunomuntu ofuna udengezo lomnyama. Lumnyama ngempela noma idlaliswa manje udengezo lomnyama and luyini? Luyimbiza, luyinkuni, yini udengezo lomnyama mkhulu? Mkhulu masikhuluma ngodengezo sikhuluma ngodengezo suke sigaye imithi ihlukahlukana kwayo safaka nezilwane yonke into. Safaka nemuthi wemadlodi phakathi. Ngoba yonke into masiyenza siqhuma nedlodi lakhe lomuntu izokwazi ubamba i-direction yakhe. Yebo mkhulu. Lingamcwayi. Umuntu uma esenza udengezo uyaludla, uyaligcaba, uyalibhema, ugeza ngalo, ulenzani mkhulu? Ludengezo mkhulu mangizokwenza lona
kumele silincinde siyalincinda sifake inyama phakathi sifake inyama yenkukhu phakathi yebo mkhulu inemaphiko naye lento yakhe imele indize ifana njengenkukhu sifaka phakathi kwedengeza apho siyancinda yena nale nyama konke phakathi ayidle nale nyama. Okay. Ubani odinga udengeza mkhulu? Umuntu ofundayo, umuntu oxosha obalekela umfazi, umuntu onebusiness, ubani odinga udengeza mkhulu? Kakhulu umuntu kunabantu bemabhizinisi kakhulu. Kakhulu sithanda abantu bemabhizinisi, asifuna umuntu okanayo ibhizinisi ngoba uzosifaka la hlupheka. Sifuna umuntu lophethe umsebenzi manje ufuna umsebenzi wakho ungawe uqhubeke phambili. Nasafufutha ke naye la qala ibhizinisi naye uyakhona kulenda business, uyakhona kulenda dengezo. Uyakwazi ukulenza. Uyakwazi ukulenza. Okay, asibonga kakhulu umkhulu Ndimande. Socela ukuthi sikuthole nangesonto ezayo ukusichazele ngesive sakangwane lesi sokufuna ukuthi uhlole ubiza amagama abantu ukuthi uyasiphatha ni isive sakangwane sokubiza amagama. Akunake mkhulu ngajabula kakhulu sikhona kodwa sizokhuluma kahle leveta mkhulu. Okay, unayo inamba mkhulu othola la kuyona Khehle? Inamba lenginami mkhulu ithi 072. Yebo Khehle. 88. Yebo mkhulu. 74. Yebo. 114. Last time we checked wena ubuse eMpumalanga eSekhunda Afghan Kinross Extension akuyiqiniseka lento ukuthi ngempela uBabu Dokotela kadukisi nabantu. Akabadukise mkhulu use-Afghan Extension 21 eKingros eMpumalanga ngikhuluma ngayo. Oh, iMpumalanga province. iMpumalanga le idume kakhulu indawo yaseSekhunda. Umlumazi nje lapho kunesaso labenza khona ipetrol la khona mina ngiduzana khona lapho. Yebo mkhulu. Sibonga kakhulu inamba yakho ogcina Khehle. 072. Yebo mkhulu. 88. Yebo Khehle. 74. Yebo Khehle. 114. Siyabonga kakhulu ubonga Babu Dokotela bawesizwe babujabulile siyathobeka. Babu Dokotela bekuphakamisa le ndoda sithi akusikhulume naye umkhulu uNdimande iuyiswazi. And then uBabu Dokotela kumanje ngise enkambini ngiyaharanta ngifuna ukuthola inyanga yeshangane. Nginaye yaseZimbabwe ubaba umoyo. Ngifuna ishangane laseMozambique manje. Ngifuna umuntu obulabula sishangane. Ngoba ubaba lo umoyo yena ukhuluma isikhalanga. Ungwase ePlumtree Zimbabwe. Ngifuna ishangane. Angifuni umuntu okhuluma isindawo, angifuni umuntu okhuluma isijobi, ufuna okhuluma isishangane. Ezela no 2000 sizoma advertise. Sibone ukuthi nabo baphetheni. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibhekela. Driver bamabhasi, special bama long distance. Njalo ngo6 months uza kuthiwa no driver oshonile. Yini ebangela lokho driver kubudedengu okanye kuswe kukhona into enesandla semfene phakathi? Kunezinto ezingenayo logic. Ibus eyodwa ibiza 2.4 million, just one bus. Le bus uma uyithenga u10 abiza 24 million. Awu 10, just 20 kuphela. Awu 100 abiza 240 million. Awu 100. Meaning that i-budget wena kuba namabhasi awu 100 ayikota ibillion usukuyithathephi. Ayivele imali ukuthi le mali uyenza kanjani yokuthenga amabhasi. Installment isakota ibillion usukuyiniwe lephi ibhange. Ukhokha malini? Ayikho into nje, there is something behind ekweni ukuthi uzube namabhasi amaningi. There is something behind. Kunamabhasi, kunama companies esinawo la eSouth Africa engiswasha amagama awo. They are vast, they are huge. Banama route yonke indawo. But every 6 to 8 months a driver must die. Every 6 to 8 months a driver must die. There are companies ekwaziwayo ukuthi ithi mishayi yakwazi kubashayi badablisho driver babulala ngobabili. Ithwalo lezi ezenziwa ngo-driver bamabhasi kuma long distances. Ama long distances are not immune. Eyithwaleni zegazi zengane zabantu ezisuke ziphuma emakhaya zithi zosebenzela imindeni yazo. Sifike lapha ngenxa ukuthi labantu laba bakama ngesandla ba greedy. Bafuna umcebo ongaphili. Bathi infinite wealth. Basebenzisa udriver ukuthwala ngabo. Angifuni ukungena kwisithwalo sama passenger. Leso soso sibe sisebathusa kakhulu abantu ukuthi sakhiwa kanjani. Ngoba once ngakutshela ngeke uphinde ulale ebhasini. Mekuthiwa uyasaza. Asikhulume ngaleso driver. Driver, they're not making mistakes. Driver ema truckini, they're not making mistakes. Ngiyakutshela ngoba wena lento uyazi.
these people ngiyakutshela cishe ngaphahluka ukuthi bawuhlobo luni ama-truck abo they cause accident almost every 3 to 6 months angeke endaweni stretch flat njengase uma uqhamuka uya ngase Howick indawo iqondile efika itruck ilele ibheke phezulu ilele ibheke phezulu iwiswa yini truck ikhuphuka uyayibona isilele isithe iwiswa yini truck hayi ukuthiwe ngoba kuthiwa driver bezela uma ukhuphuka eMaritzburg ama-truck awa ekhuphuka eFandrinian Pass ama-truck awa ekhuphuka awa ehla no one is safe awa ekhuphuka awa ehla estration esibheke eLady Smith indawo khona eqondile i-truck iwa indaweni eqondile and ngifuna sikuvezele ukuthi those people abasema-trucking nasemabhasini those are covenant they need their blood bayawa labantu nama-truck bafe kuthola ukuthi igazi lichithekile ngangenkomishi lishone phelinye umuntu una 6 liters of blood if wopha almost 2.5 liters of blood efa but laba ama-trucking ufica kuyiglass kuphela enegazi the rest igazi alikho lishone iphi liphi igazi labantu niwenzana amagazi abantu afe udriver ebhasini ibhasi igazi kuba amaconsi esithina sewindini ufile kodwa umntwana womuntu lishone phi igazi what happened to the blood Babu Dokotela bawesizwe bawujabule siyabonga sibonge Babu Dokotela ake siphinde sibheke la uthi lo mlaleli Babu Dokotela ngifuna ukuza kuba Babu Dokotela ngisuka le eMelo ngingakwazi ukuthi ngithathe umngane wami ngithi akangiphelezele khona ezokwazi ukungilalelisa mhlawumbe ezinye izinto mangiyikhohlwa angeke ungamlethe umngane ngoba phela sesaba nobulili obuthandanayo obufanayo asazi mina ngiqhubana namadoda nisukeni emakhosikazi nitheni phuma niyapi angeke mina ngikuphelezele mina ungitshela ukuthi uye emusina uye enyangeni ngiyindoda solalaphi nawe mezivelelwe inkinga endleleni emotweni sizolalaphi engisho ukuthi ngeke sisasho ukuthi umhlaba vese so corrupt yabo usukwele nganxa yomhlaba amadoda azokutshela wena Babu Dokotela hayi umngane nami lo kanti umngane wakhe vese bayagqilazana yabo uhlehla ngodonga bambelela athi ehlisa kancane ibhloko athi umuntu Babu Dokotela uzothina athi akukude ngisho ukuthi amadoda amephelezelana mina ngi-understand nje le nto angi-understand nje indoda endala ephelezela enye indoda uyofuna nalo yandoda yana benikhuluma ebhasini nisuka le egoli benikhuluma nale ndoda bungakhathela ukukhuluma nayo ngi-understand nje mina le nto ake sithi kuyafika ke la kuBabu Dokotela babusizwe babujabulile ngiyakutshela ukuthi kuseyimina ngedwa Babu Dokotela ngithi mina kuwena njengoba uphelezela enye indoda kunesimo sokuthi lo muntu uzothatha into ezinkulu uma uhamba nomuntu wena umuntu akakutsheli abona bafika abayi lapha athe mase befika bathi bahlukana nathi hayi ngicela ubuye ungidedele ngithi ukukhuluma noBabu Dokotela kanti lona uzophamisa ugodo kuyena uthe uzofuna umuntu wenhlanhla nje into ezincane manje sekufuza ukuthi alale akasazi uzobuthini lo Josa ka ugaxile ngathi mina ke mkhulu umfuno siyifaka egazini lento ufuna la siyifaka ngo12 ebusuku wathi yo manje lona ngihamba naye ithi angazi ke nami mkhulu angazi ukuthi ubumsabi wathi hawu yena uthe ufuna ungilandela ufuna ukuzobona hayibo ngibona nginani mina hayi ngeke mkhulu hayi musu uzongibona ngibukela ngisho musu uthi uzongibona mkhulu asingamosha lesikhathi sibadala engisho ukuthi kuba ne challenge mase kufuza ukuthi umuntu alale enyangeni awulali ngendlela okuthanda wena abanye bayolala o2 days khona ngesuku eswazini walala 2 days wafika ispoke samphambanisela izinto kwakwenziwe kunye kwaphoqa ukuthi aphinda alale futhi kuze kwenzeke lento esiyifunayo engisho ukuthi lento yokuphelezelana ningabangani ayisound kahle and mina nginginike into ecomfort ukuthi uphelezelwa intombi yakho uphelezelwa umngane wakho when becomes an enemy is the only person who can impart your secrets to your enemies because wazi zonke izinto ngomngane wakho futhi umngane uyindoda unga 1980 to 89 usahamba nabangani hayi uyibheke nje le nto le uyibheke ngempela nje ukuthi ukule bracket ka 80 to 89 usahamba nabangani lento siyilindele kubantu bama 2000 bahambe nabangani babo umdala umungaka inkinga zakhe azibadinga abangani kunento eniyikhuluma nomngakho nobabili kuphela umngane akhe ayidingi lonto athi umngane unkosikazi athi baba ngicela uthathe le mali ku provision fund yakho uhambe kuBabu Dokotela ngoba lo sizo lesizowelwa yindlu phela ngeke ke lonto umkakho uphinde futhi uyitshela umngane wakho nokuthi uthathe isinqumo sokuthi only your wife can come
not your girlfriend, not your friend. Babu Dokotela bawesizwe bakujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Abaprofethi konke ngenyanga mase kuthiwa kuza ngasekholeleni abantu ayabafuni. Uthola abantu sebehlala khona la. Sekuthiwa vele nilala la nizodlala so simaphi isidingo sokuthi siniholele. Kuthini ukuphawula kwabo ngabaprofethi abangazwana ukuholela abasebenzi? Kunabaprofethi aba-charismatic. But laba abaprofethi i-charismatic yabo ayiphelele. Into eyenzekayo ibhlungu yakusho nje ibhlungu. Labantu esibabiza amadoda kaNkuluNkulu laba abaprofethi abangama-convert kunabaprofethi abawu2 khona umuntu nje osuke nje evese nje ephathiswa izinto izimfihlakalo zikaNkuluNkulu njengo-NJ Sithole abantu abaphathiswe njengobaba uLahulela abantu abaphathiswe njengobaba uGumbi obaba uNhlapho and kunabantu vese abaphathisa uNkulunkulu athathe imfihlo yakhe wayithemba ngabo omama Mahlaba obaba Mahlaba kunabantu ongeke ukukhulume lutho ngabo ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu abathemba umuntu uNkulunkulu uma efike kumuntu wakhe emhlabeni wamthemba ngemfihlo zakhe amnika zona lo muntu ngeke umfanisa but kunenyanga nje eyiconvert eseniyaphenduka yaba umprofeti yabo inyanga nje eveseni yaphenduka umprofeti yabo lenyanga i-concept yakhe lo mprofeti une concept yasebunyangeni yokuxhaphaza abantu uzophinda eze nayo la azothi umuthi umkhulu ndoda kaNkuluNkulu angazi noma i-network indla khona imali bengakangeni athi izongena isonto ezayo uphinde umkhumbuze bese ethi kunamalini lapha banikele emalini namhlanje ubuza ukuthi ngolesine kade benizokwenza inkonzo ngolesine banikele ngamalini uthwena banikele ngo2800 athi bese nobambe kona ungahlala ungenamali bamba kona ngiyabuya vese lapho na 2 months awuholile uthi bamba u2800 uthi bamba kona nihambe uyo prepare i-conference yakhe afika shaye 1 million ku-conference emva kaloko mase nibuya ku-conference futhi uyolungisela enye i-conference awushaya u750000 uthi uyamtshela ukuthi ubaba bengakaholi athi imali le ebewuhlweza lapho lo hlwezo liqela ibhakethi uthwena ngicanga ukuthi 46000 athi bamba kona 2 months to 3 months awuholile lo muntu umenzele almost 2 million in 2 days engisho lento yabaprofeti ifuna sibhekisise wena osasebenzela umprofeti ogqoka ijazi lobunyanga waba i-convert babiza ukuthi ama-convert lapho ngoba ejele babiza ukuthi ba ama-private baklina ama-office eyigebengu bayazi abantu basempumalanga ukuthi sithini ngisho ukuthi ba ama-convert lawo bantu laba abana abantu ongathemba ukuthi banabo uNkulunkulu bayazwelana noma bayakwazi ukuthi ukuhlupheka umuntu ohluphekile kunya kuyasinyaza isihlalo sobukhosi sikaJehova bayazi ukuthi umuntu wakaNkulunkulu uyazi ukuthi ukusiza umuntu ohluphekile you come closer to God but laba prophet laba bayafika iziyafika izingane ezisebenza kubona zithi Babu Dokotela I used to work for this person lo mazi kakho enimthanda kakhulu enigqoka ikhipha zakhe we are not getting paid Babu Dokotela bayisizwe babujabule siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Khokho wasemandulo masithi igquma ngoshukela obrown. Ngabe uhlanganiswa nomuthi okanye uthatha ushukela nje udulele lokuzana into yokugquma bese uyaqhuma. Khokho omdala khokho wasemandulo. Ukhokho wabokhokho umongameli wonke amathongo. Into eyenzekayo lana ibhlungu ngoba last time I checked sinobufakazi ongeke futhi sibushintshe eHome Affairs ungahamba futhi uyongiprova mina ngiyayithanda into ene-evidence uyobuza ukuthi a week kufika abantu abangaki abadala bazoshintsha izibongo there is a queue ebheke khona abantu abazoshintsha izibongo abadala hayi shintsha isibongo bedivozile noma eseshadile abadala bazoshintsha izibongo only realize ukuthi isibongo asibiza kusona sakhe kade hamba inyanga hamba abafundisi ngesibongo esirong usezonda inyanga eziningi ngesibongo esirong ingakho sithi lesibongo sakho it is already compromised usuyasazi ukuthi is wrong noma ungahamba uye Home Affairs uyoshintsha but emkhathini asishintshanga angiluse spelling noma ungahamba uye Home Affairs uyoshintsha isibongo
but emkhathini asishintshile. Wena ubizwa ngevezandlebe la kaNdlovu phela akushintshi lokho. Lento ukuthi usubuyela kini kaHlatshwayo akushintshile istatus sakho sithi uyivezandlebe la kaNdlovu simply period. Ingakho ke sithi uma ufika enyangeni itshela inyanga angithi uthi abantu abeze kumina itshela inyanga ukuthi uBabu Dokotela ukhulume ngokhokho semandulo ukhokho abokhokho uthi ucela ukuthi ungimisele iladi lakhe bese ke unginike nomuthi engizoqhuma ngifaka usholo brown inyanga ezindala ziyamaza ukhokho omdala ukhokho semandulo ukhokho abokhokho owayekhona lo mhlaba ungakanyathela umuntu ukhokho ke lo inyanga izobe siyakwenzela ke isho ukuthi nanku ke lo muthi lona ke uzokwenza kanjena ke lo muthi loyo kuze ukuthi usebenze kahle uzokucela ukuthi inyanga iqondanisele kahle ngoba uzofuna ukuthi umuntu amise kahle into kakhokho omdala asinayisho ukuthi wazalwa nini nawe uyazidoubt if was uneshow ukuthi wazalwa nini kunjalo salukwazi qhuma ngalomuthi ngosuku owazalwa ngalo uma ungazi qhuma ngalomuthi uma kumgqibelo ebusuku kuphela only one day usho ukuthi ukhokho wasemandulo ukhokho wabokhokho yimi phakathi kwele ekhaya njengomama ongazi le ndoda engishade nayo ukuthi yakaba isibongo ngoba njengoba phela wena usuganiwe nje lesibongo esudodi nengane zakho zibizwa ngesibongo sakadodi noma kakho ubizwa isibongo sakadodi lento bese ibe isichitha igcwale yonke indawo ingakho sithi thatha ke wena mama nje ubaba eseyashona thatha lo muthi uwenze ucele kukhokho omdala ukhokho wasemandulo ukhokho abokhokho sizoshintsha isimo ekhaya siyabonga sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibhekela labantu laba ababuye ekudingisweni. Iningi labo manje sebe uMantondana endishi okanye iningi labo sebehla nje bayenyuka. Ngabe khona nendlela abangasizwa ngayo? I think lento ilahleke ilook kwi motherboard noma kwi CPU Central Processing Unit. I motherboard uhulumeni wezokuvikela wasekhaya uyena oqala ofuna abe ibeneficiary yama military veterans ababizwa ama MV uyena oqala ofuza ngabe yabanaka amathenda abanikwa kuthiwa aba contest njengabantu bonke knowing very well ukuthi they don't have zonke lento abantu akade bengekho ekudingisweni abanazo number 1 academic number 2 experience they never work for more than 15 years kade bese kudingisweni for 25 years wena uzoba judge njengomuntu kade kwi country engisho ukuthi nezinyanga akufuna manje zi understand ukuthi mekufika iMV azazi ukuthi lo muntu lona angingamtreat njengomuntu oyicivilian njengomuntu ade kwi country imithi engizomnika yona kufuna kube imithi esibiza ukuthi ama breakthrough or do as I say laba bantu it is the time now ukuthi uma efika enyangeni noma yiphi inyanga angilungise noma yiphi inyanga im understand ukuthi number 1 lo muntu uyadinga ukuthi ngimgcabe ngento enamandla kakhulu ngo12 ebusuku akavuswe agcatshwe ngo12 ebusuku akavuswe agcatshwe uma seyakalelwa ukuthi uzohamba isikhathi esingaka uma usuyabuya uphethe imali engaka usuzothatha into ukuthi nokuthi because we are treating lo muntu njengomuntu oyi emergency uyi high care iMVA high care ngoba lo muntu ufuna siphathe very serious ngoba angazi ukuthi kwenzeke kanjani uhulumeni athi abadondi abantu abane secret intelligence yaka mine explosive labantu bakwazi ukuqhumisa ama bridge labantu bakwazi ukudrive amabhanoyi labantu benze icyber intelligent labantu bakwazi ukucreate ama viruses ba spread ngama computer and then only find out ukuthi uhulumeni ukwazi ukubakhipha njengesikhwehlela those people number 1 bafuze ubabe ngaba ama advisory ku military outside futhi ngabe bona aba advisor if uhulumeni wethu president wethu ephumela ngaphandle ufuna ngabe bona ba deploy eqala for past 3 weeks bakwazi ukuthi bafunde indawo ukuthi kwenzekani and ba multilingual laba bantu ngiyakutshela ngoba nona umqondo ubhedayo oyitshelwe labantu abelungu bakho labantu abaphuma ekudingisweni ba multilingual ba fluent ku French ba fluent ku Swahili kunabantu esinabo thina abangaphandle ba South Africa baku intelligent uma uhlangana naye
it's Addis Ababa wena ungayitshela ukuthi uhlangana nomuntu wakhona kanti umuntu waSouth Africa ukufunda umqondo ufluent kwiswahili engisho ukuthi government wethu uyabathatha labantu abaphonsa emgqomeni adoti putting our country at risk thina zinyanga siyabamukela sithi ya welcome to us sizonika lento yenu Babu Dokotela uthi MVs military veterans I am your father as well no matter how old are you I'm still your father that is why ukhokho wasemandulo ethi angikhuluma ngesimo senu ngoba isimo senu siyaziwa isimo senu sebucayi siyabonga